Ake ngiphinde futhi ngibuye namhlanje ngizoqwashisa insizwa lezi engangathi neziphambili esezingobhuti abadala. Ungalingi uphume ekhaya uhambe udikile uhamba nomakoti wakho. Kube ukuthi uqabene nabazali okungibaba wakho nomama wakho. Ungalingi wenze lelo phutha lelo. Uyazi ukuthi kunomuzi mhlawumbe kunabantu mhlawumbe umuntu wasuka eMelmoto. Wahamba wakha kude ngoba nakho mhlawumbe ebalekele ukuthi akasafunde umhlanganisa nabantu bakubo. Wasuka eMelmoto wakha mhlawumbe emachunwini. Okwakha enzela nje ukuthi yonke into emayela nomndeni ingabe samchuma. Ephume kabuhlungu ekhaya. Lonto ithule nje iminyaka ngaphansi 20 years ngoba ngibatshela abantu ukuthi ithole ngawuhlala nje 20 years lithule nje. Lapha eqala khona lonto ukulwa noma lapha eqala khona ukuyiveza ishaya ingane zakhe iqede ithi ngoba waphuma kabe ekhaya waphuma eqabeni nabazali wathi umzali mntanami ngiyoke ngibone usabe lo gama usabe igama likamzali ethi ngiyoke ngibone. Uyabona namhlanje kunabantu ngathi abaloyiwe umlomo waphimisile kwasho ukuthi manje kuphimisa umuntu oNkulunkulu wasemhlabeni wakhe lo muntu ubanje ingakho ngathi kwabanye abafowethu ayikho into yenze ekhaya kunenhlambuluko osafuneka ilungiswe ngoba inhlambuluko ithi imisilwa inishaya bese ngazi ukuthi nalo kubona makuthathwa inja yakulowo muzi lo yalowo muntu ayisebenzisa ukuthi mangingena ingozi ekhaya nigeqa ingozi kuze kube yiyo lenkathi ngoba kunabantu abangazi ukuthi inja bangabe ifile iyagcitshwa inja itshinga noma aphi ngoba abantu benganilaya ngenja beyisebenze kungena ingozi ekhaya iniqede nya ukuthi bathole inja kuyafana nembongolo iyagcitshwa ayilathi noma kanjani abafuya imbongolo uthola imbongolo ile lithe genge lesilaphana uyabona. So ke kuyobe ngazi ukuthi kuthatha injwa yaloyo yafaka namakhamba athile ukuthi unyaka nonyaka lwami uza kukhala isibhamu noma kube nengozi kwenzeka into ebuhlungu ukuthi abantu bakhona bephele nya. Uma ngabe nje uphuma ekhaya uhamba nomkakho ungalingi uhamba ucabane nabazali ngoba uyabona ngoba ekhipha isicelo sethi uyokebone awuyokebone ngempela mfana kithi ngeke kulunge lutho. Kungaboshwa izingane zakho zibhubhe zishone ezinye kube into ongazuyibone zingene emanjele ezinye eziboshwe into engekho kungabi lutho olungayo ubuye ngisho usukuleyo ndawo kuyona kuphoqa ukuthi buye emakhaya ngoba na waphuma kabuhlungu ekhaya waqabana nabazali aqatshana nomzali. Ungalenzi iphutha lokuqabana nomzali angeke uphumelele empilweni uqabene nombaba noma wakho ibona abakuthiwa wena uma wakho wakuthiwa inyanga ezu9 ibona okwavuma idalwa mhla ukuthi kumele kuhlale wena esiswini mhla behlangana ubaba bakho noma wakho angeke kusasa uqabane nabazali bakho usurvive empilweni beze bekhipha igama lokuthi bawoke bebone khohlwa lonto ngisingathi u20 years uyibona uphila njengamanje uhamba ngabeLand Rover hamba ama-Q7 khululehla azophela yonke uyobusa ukhasa usubheka kubazali uyocentetha angazi mebe ngasekho emhlabeni ayikho into enzima njengenhlambuluko yomuntu ongasekho kungcono mesekhona esaphila ngoba niyakwathi wakwazi ukukhuluma ngempela kuze kukhalwe phuma inyembezi mawami noma sibani ngishixabe nomfowethu ngiyaxolisa ukhipha imbuzi umnikeze na athatha imbuzi ayemukele inhlambuluko ngoba inhlambuluko iyamukelwa ngisilwana hayi inhlambuluko vele kube ukuthi nje mina ngizokhipha imbuzi ngedwa okalowo muzi lo mangabenza lonto uqophelo lo mndeni sungayenzanga inhlambuluko mangabe ukuthi khona umndeni onile bese kuba khona ukuthi uzokhipha isilwane kuphela onile ngoba nalo suku uwoniwe umoniwa kusuke kukhona amagama osuku wakhulumile. So ngakho engane yakwethu uma uqabene nomzali ungalingi uphuma umuzi unenkinga nabazali beze belikhiphe ngokuthi sewesibone uhamba ujubalana nomkakho ngoba ngisho after 25 years 30 years kuyobuya back. Angithi ngakho namanje ubona izinto zenzeka nje kuthiwa lento yenza ngesikhathi sokuthi ngoba ayikho into engabuyishaye ayikho into engabuyi kusasa ivele ngisho umkhokha ekhaya uthola ukuthi mhlaziphe kunomuntu owalala ngeminyaka leyo 1930 owalala nengane nomuntu wasekhaya egcekeni ingabuyi izovuka manje kulonyaka kube khona umuntu ozolala nengane yakwabo uxeke ukhuza umkhuba ekhaya kubachazi kanti lento isuka kudala kade yenzeke yahlala eminyaka yayisibuya ibuka ukuthi nabo abantu abazokwazi ukuthi bephile kuyona ngenkathi usuvuka lo uma usuphila uzophila kubantu bamanje bese kuyimanga bakathi into efika yabona izinto ezikushaya kuba ngathi uloyiwe ungawuphuma umuzi ungahambi nomkakho ungajubalali uqabene nabazali ekhaya ungalenzi lo phutha ngoba uyobusa ukhasa kube ngathi uloyi kube ngathi kwaphendula inja kini yaloywa
ukuze nibulawe nonke nife ninyani iphele ungalenzi lo phutha so sikhulume ngelanga indaba yenje ukuthi abafuya izinja ukuthi inje iyagqitshwa ayilokuzwa ungalenzi iphutha lokuthi kini uphuma umuzi ukuhluthuke nabazali ngezwana uyobuya noma uthi ukuthi kangana noma uthi usePitoli usuka la kwaZulu Natal uyobuya lapho usukhasa uyocela intethelo kubazali bakho ibhlungu inhlambuluko abantu abangasekho yomuntu ongasekho kukhona abaphila ibhlungu inzima ngoba usuke ungazi ukuthi imukela kangana ingakho sewusidinga umthandazi osuke khona ezoniguide ukuthi iyenzeka ngempela kungcono mesaphila ngoba umthandazi asikho isidingo sakhe kakhulu kodwa mangabe engasekho iyapha ukuthi bekhona umthandazi ubuzoniguide ukuthi kungabe kuyenzeka lo ntambuluko ngani kwethu ungacabani nomzali ungahambi nomkakho ngoba wena usunomama wakho semhlabeni ithi manje nithi inkosikazi wenu uma wena osibili osemhlabeni elimthole emhlabeni ungayithathi kanjalo ngoba ungacabana nomkakho mhlasimpe izinto zikwazi ukuhamba iqhubeke kodwa uma ucabene noma wakho siyohamba kuhamba leyo mafinda abuye back ekushaya kutalapho kokugcina nci ukuthi wena uqabene noNkulunkulu wakho wasemhlabeni okungumzali wakho njengoba neBhayibheli likuveza hlonipha uyihlo nonyoko kahle kahle likuveza ukuthi abekho abantu abakhulu njengabazali hayi ngoba laphinda labola washo uZulu laphinda lakuphendula lakutshela ukuthi manje uma ngabe ukholwa abantu abangasekho noma ukholelwa kubona bangamadimoni cha kwase ukubola nje kwencwadi lokho ngoba phela liqale kahle indaba la iveza ukuhlonipha uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zenze ngeni zande emhlabeni mangabe sekuzofunda incwadi engcwele kuthiwa ke nenihlabela abantu makunjani njani ngeke ungabakhumbula abantu bakini angeke wekhumbuleni kwabantu bakini nani nani naseBhayibhelini ungahambi nomndeni wakho ungahambi nomkakho nezingane niqabe nabazali ujubalala uyobusa ugaqa ngamadolo hamba kahle mangabe kuukuthi kumele uhambe ukhipha uminxiwa ngoba lento okuphuma kunenkinga akuxatshana nomzali ungahambi nje lowo muzi awukho umuzi wakhe lapho kunabafethu abashaya impilo namhlanje abaningi kabi kuthiwa hayi la wasuka khona le eManguza wahamba eqabene nabazali bakhe njengoba nimbona ehlekisa kule ndawo kangaka wayeqabene nabazali ungawuhambi ngane ukuthi uqabene nabazali ungalinge uhambe uphuma umuzi uqabene nabazali ngiyabonga ngethuba.